Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inc. Selami igama wey'ngane zakwethu-ke uveze ngontuthu ungakhuluma bathi iLaspo namagumede. Uma ukuthi mhlawumbe cishe usemusha kuleli khasi nizophinde ngicela nje ukuthi uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Webafowethu, kuthiwa-ke sikhiphe isidumbu impeshisa phansi phakathi kwamalungu eqembu leMugulukudu West eNanda, njengoba kuvela ukuthi bangesikhundla sobe ngumholi osanda kubulawa ngamaphoyisa umnqobi unamba 10 Nzimande beneminyaka elinganiselwa ku-22 wasemzomusha eNanda, owajutshwa amaphoyisa ekupheleni kukaJanuwari etholana phezulu namaphoyisa aseCottonland eVerulam. Kuthiwa-ke wayemholi waleli qembu leMugulukudu uvuthwe ekhaleni ngokubikwa kwamalungu omphakathi sezindaweni ezihlukahlukene eNanda, kwaMashu kanjalo futhi-ke naseNtuzuma. Leli qembu beluhlalise libhojoza umphakathi ngobugebengu kwamalungu alo abamba inkunzi asebenzisa indlakadla, adlwengula futhi-ke angakuqeni ukuchitha igazi. Ngalokusho kwamaphoyisa ngesikhathi ethela utholini umnqobi wasekuphela iside isikhathi emfunela amacala angaphezulu ka-20 athi kuwona kukhona angu-10 okubulala. Ngokuthola kwabezindaba isolezo ngomthombo walo seNanda emva komngcwabo wakhe, kuqala umbango ukuthi-ke ngubani uzothatha izitambu zokhola leli qembu. Lo mbango uqale ukuthatha elinye igxathu emasontweni ambalwa adlule, sezizwa kuthiwa-ke sebeyadubulana babulalane bodwa bebanga isikhundla. Kuchaza lo mthombo uthe esigamekweni sakamuva senzeke inhlungwane ngoLwesine, kudubulana ababili bashona. Umsunguli waseNtuzuma i-Neighbor Watch basabalele kwamanye amalokishi eThekwini umnumzane Andile Jali ukuqinisekisile lokhu. Uthe bezwe ngokwenzekile basemhlanganweni wokubulwa kwezigebengu nesiteshi samaphoyisa eNanda, batshela ukuthi-ke amaphoyisa aphuthuma endaweni yesigameko ngoba-ke sekubulana amalungu e-West. Ukuchaza uJali uthe akukho okunye abakutholayo ngalesi sigameko ngaphandle kokuthi-ke babanga ukuphatha njengoba kwashona umholi wabo. Manje kuthiwa abaningi abazibona bafanele ukuthatha lesi sikhundla. Kuchaza uJali uthe okunye-ke abakutholile ukuthi lo mbango usuholele ekuthenini bathi kuchithisa-ke ezindaweni ezihlukahlukene njengoba sekukhona ukungazani kahle kubangwa lesi sikhundla. Ukuqinisekisa nje ukuthi bazwile ukuthi sikhona ezinye izigameko zokubulalana ezandulelayo ngoLwesine. Ukukhulumela amaphoyisa aZulu Natal, umnumzane Constable Thenjiswa Ngcobo uthi amaphoyisa asesiteshini saseNanda aphenya amacala okubulala kulandelana ukudutshulwa ubulawa amadoda amabili enhlungwane ngoLwesine. Ngane zakwethu izona ezihamba phambili la sinithatha khona sinibeka mayelana nodouble seNanda ukuthi iqembu leMugulukudu West iba ngesikhundla sokuhola leli qembu njengoba engasekho owayemholi waleli qembu leMigulukudu. Ngakuthini mhlawumbe kwakubhalwa lo daba? Hlala comment section engizwe lwakho uvo ngalolu daba. From iLaspo wey'ngane zakwethu, engiphuma njena oNyani Thembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kuvideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.